kuyenzeka kube wesilisa ongabatholi abantwana ngoba phela njalo makuthiwa kukhulunywa ngokungathola abantwana vele kube ngathi nje abantu besifazane akakhulelwa lo hayi inyumba kusho wonke amagama amambi lawo kungenzeka kube nakumuntu wesilisa lento ikhona Yenzeka kakhulu buti kubantu besilisa and uye ufumane into bana uningi lwabantu lushaywa kukungazi uthola ukuthi bashaya kukungazi yiloko beyibacabanga ukuthi inkinga ikumuntu wesifazane kanti ukwenzeka komntwana akuxhomekekanga kumuntu wesifazana kuphela njengoba bendisisho ndisithi umuntu wesifazane yena umsebenzi wakhe phuhlisa okanye ukukhiqa iqanda umuntu wesilisa kumele ekhiqe isidoda lento siyibiza ngoba nasi sperm olwasemzini ukuhlangana kwesidoda neqanda siyahlangana sikhupha umntwana uma ngaba kuye kwakhona ke ngoku inkinga kulo kwisidoda esi inkinga ingase kwakhekeni kwesidoda okanye equality yesidoda ukuba ngaba kukhona inkinga lolo hlobo izokwenza ukuthi nowesilisa angakwazi naye ukuvelisa abantwana okanye ukwenza umama ekhaya akhulele lento siyibiza ngoba nayi male infertility ngolwasemzini wayishaya wayiqeda yonke ke manje uliqedile uhlelo ngoba kusho ukuthi lento ingapha nangapha akekho kumele achomele omunye makusuke kufunwa la ngoba kwesinye uzolo ukuthi mina kanje nginayo ingane kanti uphethe jazz uphethe jazz